ukuthi amunqobe. Wena njengobulala lapha endlini uthi izinto azilungi, okwakho uvumela ama challenge ukuthi akunqobe, uyashesha ukucasuka. Ngeke umenze lutho umuntu odinwa fast empilweni. Kunamaqiniso angakhulunywa emhlabeni. Kunamaqiniso angakhulunywa emhlabeni. In fact, wonke umuntu were born to succeed. Mawuzalwa nje, you were born to succeed irregardless ukuthi uqhamuka from the disadvantaged family or what. Wena alone, you are the one who can change your background. You are the one who can change ikhaya lakho la uzalwa khona. Ukuthi uzalwa abantu abaphuwa akusho ukuthi nawe ufune kube phuwa, akusho ukuthi ufune ube phuwa wena. Ingakho kuhamba kuhambe kube khona isigaba sokuthi abadala sebeyaphelelwa amandla, sekumele abasha, izingane, ziqhubeke la kugcine khona abadala. Mawungabheka amakhaya avuswa yizingane njengamanje, yilamakhaya okwakade eminyakeni eyadlula ayekade engathathwa serious, naye ebukelwa phansi, kodwa izingane ziyawavusa. And lezo ngane eziwavusayo ziqhamuka from the disadvantage background, okusho ukuthi mawumntwana uzwelwe, isuse lento ethi ikhaya lakho laboshwa, wena ngeke uze uphumelele. Uwe ongo ongaqaqa whatever curse okwakheswa ngayo ikhaya lakho. Believe me or not, angifuni nihambe labantu abathi bayabona, nihambe labantu abathi bayabathandazi, nihambe nabantu abazodestroya i-self esteem yakho. Athi umuntu kwathakathwa abazali bakho, as a result ngeke wena uzulunge, ngeke usakwazi ukukhona. Ayikho into enjalo. Uma ngabe kwaboshwa abazali, uwe ozobakhulula. Uma ngabe kunabazali bakho abashona bengakholwa, ukuphenduka kwakho okungakhulula labantu bakini abashona bengakholwa. Inqumo zakho nentuthuko kwakho nokuphenduka nokuunderstanda nobuhlakani bungakushintsha isimo usuka kusona, bupheve indlela entsha yala uyakhona empilweni. Stick around abantu abazokhuluma positive. Akekho emhlabeni umuntu ongenawo ama challenges akhe, bafowethu. Ungabona umuntu enemali engakanani, azi ukuthi kunama challenges. Umehluko, akawavumeli ama challenge ukuthi amunqobe. Wena njengobulala lapha endlini uthi izinto azilungi, okwakho uvumela ama challenge ukuthi akunqobe, uyashesha ukucasuka. Ngeke umenze lutho umuntu odinwa fast empilweni. Ngeke umenze lutho umuntu odinwa akhiphe amagama emlonyeni angakona ukuphila, ngoba beke wadinwa wakhipha amagama arough angekona ukuphila. Abantu ekade bezokusiza bazokubalekela. Khumbula, noma yinini kulomhlaba, ngithi angikuchazele ngoba angilungise kahle ifoundation, ngoba nathi akusizi ukuthi silwele umuntu impi enkulu kanti umuntu aka understand ukuthi umhlaba uwodwa kumele awubuke kanjani. Indlela ozobuka ngayo umhlaba icishe ifane nendlela makuthiwa hamba uye esikoleni. Ukuya esikoleni khona la kuzoqaqa khona ukuze ungaqineleki emhlabeni. Isikole sigudi lapho. Ukuya esikoleni khona ikhono lakho elizokwazi ukuvundululeka ukuthi uyazi, like, you can speak English fluently, uyabona, uyazi, you can play soccer. Maningi ama soccer star a discover ezikoleni. Uyazi, you can debate, uyabona, you can debate. You must consider mawuphuma esikoleni ukwenza i-political science. Kunezinto, mfethu, Ezi-discover from school ukuthi who exactly are you. Jesus King Bhaka, khumbula ke into engishoyo, umncane noma umdala, noma unemali noma unamali, nali iqiniso elimile: kunoma yinini bengabe uya phambili, kukhona izinto ezozama ukukudonsela emuva. Awukwazi ukuya phambili ingekho into ekudonsela emuva. This is not motivation, but this is real. Ngithukungabazi noma yinini, baba, mawufuna ukunqoba, ikhona into ezokudonsa ukuthi unganqobi. Noma nini mawu-applyela imisebenzi, ikhona imimoya ezofuna ukuvala ukuthi njengoba u-applyile umsebenzi, wena ungathathwa, wena unga and unga shortlistwa wena. Noma yinini, mfethu, even noma ususuka uza King Bhaka, ngithi angiyicacise lento ukuze mawusuka uza kumina ube clear nje ukuthi uqonda ukuthi akuzoliwa. Noma ususuka uza King Bhaka, uthi, "King Bhaka, nginezinkinga, impilo yami inzima," ngicela ungizwe kahle. Njengoba impilo yakhe inzima, isho ukuthini leyo nto? Isho ukuthi kunama forces, isho ukuthi kunama spirit, isho ukuthi kunezinto ezizilwane ezibamba impilo yakho, ezigadile futhi ukuthi mawuthi uyaphumelela azibophe. Kunama forces that are pulling to your opposite direction. Wena i-direction yakho uthi, "Mina ngiyaphambili," khona ama forces that are pulling to your opposite direction. Uma wena usuthi lwelwa, hey, abantu abayazi lento, abantu, hey, abantu abayazi lento. Uma wena sewuthi lwelwa, usuya kumthandazo wangakini, usuya kumfundisi wangakini, usuya kunoma kwinyanga yangakini, usuya kubazali bakho, usuya kubafowenu, uma usuthi lwelwa, uqonda ukuthi usempini, lekelelwa ukunqoba lempi. That is why umuntu befika kum ngine full understanding ukuthi yini kumele ngiyenze la. Ngizolwa, ngizolwa nani? Nezinto ezibamba impilo yakhe, noma yini ebamba impilo engafuni ukuthi uye phambili, mina ngizolwa nayo. Njengoba ngizolwa nalento engizolwa nayo, understand ukuthi ayikho emhlabeni into ongalwa nayo yona bese ingalwi, sengashiyana amandla. Njengoba ngizolwa nalento ebamba impilo yakho, nayo izolwa. Njengoba ngizolwa nalesilwane esesicabanga ukuthi umuzi wakho wowaso, sithi asiphume, sizolwa singafuni ukuphuma. And noma yinini uma ngabe into eyispirit ifuna ukunqoba, yenza ukuthi xabanani kuqala, xabanani kuqala, khona kuzophatha yona. Divide so that it can rule. Uma ifuna ukulawula umama, izokwenza ukuthi uxabane, uxabane nendoda yakho. Once naxabana, sekuphetha wona, isiyarula, because isebenza kalula makunomsindo. Uma ngabe usuzile ku King Bhaka, i-understand phela ukuthi lento esoyithinta, sizothinta into ekade yakubamba, sothinta into kade uzama ukuyixebula. Ngeke, mfethu, ingazama ukulwa. Umehluko, wena kuzomela ubekezele. Uma ubekezela, izwa ngami, sizoyinqoba, ngoba sihlulwa yilutho, siyinqoba. Ufakazi uwe. Ngisho noma, mfethu, uye usebenza, liba khona ilanga engathi ungangavuka namhlanje uye emsebenzini, umzimba uvume. Kube khona nje lapho usuke sewubanjwa, ubanjwa imimoya emibi ukuthi ungayi emsebenzini, kodwa ngoba uyawazi umthetho wasemsebenzini, uforce kunjalo, uvuke uye emsebenzini. Ngisho noma, baba, uganile, siba khona isikhathi engathi ungawushiya lo mendo ubuyele kini, seziyakubiza izilwane ezayisayinile ukuthi awusoze washada, engathi ungabuyela kini. Kodwa ngoba wena you understand your assignment, ukuthi why you are here, that is the reason why uzobekezela emzini wakho, nibe munye nendoda. Masizilwane ziyahlulwa, ziyahlulwa, ngoba njengoba nila kuthandwana khona, lo mthandano wenu abangawufuni. Ngoba lo wesifazane uvusa lo muzi okowa uhlulo obaba bakho baze basho abantu ukuthi ngeke uze usavuka. Lo msebenzi owenzayo njengoba kuvuka izitha emsebenzini kubuye kungavumi ukuthi uye khona khona babesayinile ukuthi awusoze wasebenza. Khona imimoya ekugadile ukuthi usebenza kanjani kungafanele. That is why ilwa each and every corner izama ukukulwisa ukuziqeda amandla. Mawumuntu suka kulento yokuduba, suka kulento yokuthi we mina hayi mase kunje ngiyashiya. Isinqumo sithathile asijikwa kalula, ngoba isinqumo mawusithatha iba khona imimoya ephikisana nesinqumo. That is why mina ngiyohlale nginqoba, ngiyohlale nginqobela abantu, ngoba mase ngithe ngiyama, hayi ngiyama shem, ngiyama shem. Kunabantu namhlanje mfethu ababhekene nama challenges angenasidingo. Amanye ama challenges ngoba basuke izinto bayithatha ngenhliziyo, avela khulu ama challenges. Kunama challenges namhlanje ashaya abantu because abantu bahlulwa ukubekezela. Namhlanje unama challenges umuntu engenasidingo, ngoba once wayikhomba indlela imele, once wayithatha isinqumo simele, azi ukuthi uyapi. Isinqumo ungasithathi kalula, kodwa uma ususithathile simele, ngoba kunemimoya ephikisana nesinqumo osithathile. Wasithatha isinqumo ukuthi ngene emshadweni, ngoba sewungenile zikhona izinto ezifuna uphume emshadweni, kodwa zizosebenza kahle ngearrogance yakho nokungahloniphi emshadweni. Uma usuphumile, impilo after divorce ayibi lula. Ungadlala abantu bethi hey obuyele ekhaya, obuyele ekhaya, obuyele ekhaya, kuyabuyelwa. Hey, izwa ngami, impilo after divorce ayibi lula. Kubona kubabili abantu, kumkhwenyana nasendodeni, ayibi lula. Angisho ukuthi ayikho, ngithi impilo after divorce ayibi lula. Mhlawumbe ngobalandela abantu abadivosile, ubheka ama challenges nezinkinga ababhekena. Siyazilwa izinkinga zabantu abadivosa, impilo ibanzima, siyaziqaqa, kodwa siyalwa nathi. Ayibi lula baba, yibi. Ngakhohlisana makusahlohlwana, hawu ungayibekezeleli lensha, ungayizwa lento impilo after divorce, ngoba lapho imimoya ekhiphile iya celebrate ukuthi winile yilo muntu obusuxabene naye. Imimoya yakho yakhe iyalwa nawe, eyehlobo zakhe kuyaliwa, eyendoda osuyitholile noma yentombi osuyitholile naye iyalwa. We impilo after divorce baba, ngisho imali iyaphela, ngisho umuzi, imizi iyadliwa. Impilo after divorce ayibi lula. Njengagoqa umuntu athi ngisashadile bengumbhedo, sengidivosile ngiright, nginikeze 5 years, umbono uzobe njani loyo muntu? Give me 5 years. Impilo after divorce ayibi lula. Nabayizamile bayibamba, obabuza ukuthi kulula yini after divorce, akukho lula. Akukho. Ngi-understand izimpi mina njengo King Bhaka engizilwayo uma ngilwela umuntu odivosile ukuthi ngisebenza kangakanani, and izinga lokusebenza edamini linyuke kakhulu, nezinga lokusebenza etsheni lamakhandakhanda babonile besinabo kumhla ka-20, izinga lokusebenza linyuke kakhulu etsheni. Abazofika nje bazobona mangabe kuthiwa umuntu uyahlanjululwa, hayi mhlawumbe ubukuxoxelwe, mhlawumbe ubuyolwandle kuthiwe ngqwambi ngqwambi ngqwambi, ka understand ukuthi makuthiwa kusetshenzwa umuntu kushiwo fika uzobona, come uzobona. Mase ngigibele phezulu phezulu etsheni, khona isigaba manje esifikile abantu sothi ngigibele phezulu etsheni. Lalela, mase kugijima, yabona mase kugijima unokhanyi khanyi bethi bethi kusuke kungasadlalwa ngempela lapho. That is why ngithi ngiyayazi into engiyikhulumayo, and into engiyicelayo kubantu lemhlabeni, ngicela abantu noma ngenzakalani, ngicela ningamngabazi ubukhulu baNkuluNkulu. Even idalwa zethu okwamadlozi ethu asubmitha under uNkulunkulu. Lapho ukhona mfowethu ungamngabazi ukukhulu baNkulunkulu. Uma ulithola ithuba lokuthi vakashele endlini engcwele, vakashela, awuyile kumfundisi. Uyiyele nje wena kodumisa ngendlela yakho. Sometimes ungaya qede futhi unganikeli, awuzile kumfundisi. Uze nje endlini yokudumisa, awuzile ukuzogoqwa. Uyazazi uya ungene nje bingelele hlele phansi mase kunikelwa uphume before mhlambe kushaya inkozi ukunikela kube ukuthi uphuthuma ibhanoyi uyabona kuthi qamba kushawula nokunikela usushaya ikhona wena awuzile uzonikela vele ubuze nje endlini yokudumisa ngoba uNkulunkulu ukumukela unotho ungelutho uma nikiniki umnikelo bunjalo nje lokhu kokunikela kusuke sekuwukugcwalisa hayi ukuthi impoqo gcwalisa lokho kunikela siyagcwalisa. Igama nguphaka isibongo wanzamba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka udakwe yini ngingqole bhuqa bhuqa imizi abafokazana. Wonke umuntu omphefumulo uhlangene nenyama uzaliwe ezalwa wesifazane nendoda. Wonke umuntu omphefumulo uhlangene nenyama unesibongo abizwa ngaso. Angifuni ukungena kwipolitiki yebongo kukuwena ukuthi eyakini injani ipolitiki, ungakamama, ungakababa, ungaka-anti, awuzazi. Kodwa wonke umuntu unesibongo, wonke umuntu unemvelaphi. Leyo mvelaphi ke yakho iyahlonishwa ke leyo mvelaphi yakho ke, iyona ke into ehlonishwayo leyo mvelaphi. Wonke umuntu, wonke umuntu baba, mangithi wonke umuntu ngiqonda ukuthi even uJesus himself naye wayenemvelaphi yakhe, and ipolitiki nakhona yayikhona kuze kuthiwe umJuda wara wara, umSamaria wara wara. Umuntu uba nemvelaphi yakhe, nawe ihloniphe yakhe imvelaphi. Kezwa ngabantu baba, bantu noma yinini befuna ukufeza inhloso zakhe uzosho into ezofuna ukufavor yena kulabantu asebathwebula umqondo. Ungavumi ukuthwetshula umqondo baba, noma yinini you must consider the truth, because always truth shall set you free. And akufanele ube nento kusasa ozoregret ukuthi awe bekuthiwe kunje namhlanje. Ngithi mina khona izinto ezibasics ongafanele udidiswe ngazo, lokuthi lemhlabeni uzalwe indoda nowesifazane, ukuthi yakuzala yakuphika enye, noma yakuzala yashona, noma yakuzala yanyamalala kuma wakho, kodwa uzalwe indoda nowesifazane. uNkulunkulu uyavuma noma uyaphika, fuck off, uyisiqalo futhi uyisiphetho. Simple, simple. Into engadiscusswa leyo, into engadebatwa, into nje oyisho futhi masuyishiya kanjalo bese uthi ozwile uzwile, ongazwanga sizobona ngempilo yakho nje iloku ishayeka nje ingena direction, because ngokomqondo verse kwayena akazi liyaphuma noma liyashona. Khona izinto ezibasic baba, basic basic needs even emhlabeni, basic needs, into ezifana namanzi, into ezifana ana basic. That is why ngokomthetho amanzi akufanele ngabe adayisa, kuthiwa ukhokhela amanzi ibill, akufanele. Kodwa ngoba basuke sebefaka ama-chemical abo ke laba basemadolobheni, sebekubiza ngokwalama chemicals abawafakile. Abanye shem sebakhe nedamu labo, uyabona, abuyehla amanzi bawagadile, uyabona. Abanye njengoba eza kuwena sekufakwe nompompi, uyabona, ukhokhela iservice emanzini, not necessarily ukhokhela amanzi. Amanzi awadayisa amanzi. Ingakho uma uye emfuleni uyayikhela amanzi, no one can ever charge you anything ngokuthi uyokha amanzi. Kodwa mase begaxa amapayipi ke bakudonsela, benza yonke into, bafaka, yabona, bawa-purifya, sebengakubiza leyo mali ukuthi hayi ke kuzomela ukhokhe imali engaka ngenyanga ukhokhela lento yakhona. Kusho mina uKing Bhaka, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathi bathi oh ngigada akekho lo le nyova nyova leso kuzokhula wona wonke umuntu, wona wonke umuntu aqonde. Mina kumele ngikhulume ukuphila ngoba sifuna ukunqoba emhlabeni, funa ukunqoba emhlabeni. And ukunqoba sometimes akuyi ngokuthi ufunde kangakanani, kodwa kuya ngokuthi wena nokuhlakanipha kwakho kungakanani. Ukufunda mase kuba iadvantage. Base kuba i-advantage ke yokuthi uhlakaniphile kanye nesikole esikhona, sekuyi-advantage ke leyo ke. That is why bengabe ungahlakaniphile nhlobo, mase bakhona isikole uzokwazi ukuqasheka, ukwazi ukuphila, ngoba as much as ungahlakaniphile kakhulu, kodwa for the fact khona isikole, sifika isikole sikhikhe in, uveza amaphepha ama-CV, uqualify, baqashe, usebenze, uhola imali. Ukuthi emsebenzini usebenza kanjani sekuwokwakho nabaqashi bakho, senibizana njalo uma hearing, ngoba kahle kahle nje ufundile, but ukuhlakanipha kona cha, akukho, kodwa imfundo yona ikhona. Khona abantu abafunde, khona abantu abakhuluma isiNgisi esinenkosi phakathi, kodwa uthi uyabheka, ahlakaniphile enhloko, akwisidomu nesiNgisi sakhona. Fika umuntu isiNgisi akasazi inhlobo, kodwa kahlakaniphile, uyabulala. Umbona even nangezinto anazo ukuthi ayi, uhlakaniphile umuntu, singekho leso siNgisi. Impilo ke leyo, impilo ke leyo. So that is why kuthiwa akungajajwana, akungajajwana, because othi uyamjaja lo kanti inkunzi akafundile, kodwa inkampani inanayo uqasha abantu abafundile, hlakaniphile. Thola omunye ukuthi uhlakaniphile, kodwa ngoba isikole asikho, kugcindezelekile, thothi lento ziyadinga zowu-two, ziyadingana kulo. Thotho omunye isikole asikho, plus akahlakaniphile, kumbula kwembeso. Namba yami 0798130260. Ukugudi mawuzongiWhatsApp. Sho mina ukho ngibhaka, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathi intupha kudakwe yini, ngoba ngingqondo ebhuqa bhuqa emzobafokazana. Uma ngabe ngithi mina kuwena, noma yinini mfowethu, uma ngabe ufuna ukunqoba, okwehlisa umoya bese uyabekezela. Izwa nami, izwa nami, into iqalile iqede, ngoba kuzona zonke izinto ezishiwa phakathi, zona zonke into ezishiwa phakathi la, into iqalile iqede. Kona kokushiwa phakathi, okunye kuyaqedwa, ngoba isuke isiqalile impulelo uilwelwa. Kunabantu abaningi uthi uyambheka umuntu, lo muntu ushobe yinquma ayithathile empilweni. Uqale uhambo, waqala bazama ukubethela, bahlaba ilokhuzana izikabhu, bayigqiba kuleli khaya, qede futhi kwangathi akenzile lutho nje, wakhohlwa, kanti leli gazi lesikabhu elagqitshwa phansi libhizi lidonsa lokho uhlobo lomoya elwayo. Yena akazi ladumephi, aladumephi. Sekufuneka ezinye izikabhu, ngoba imoya wayikhombisa ngesikabhu ukuthi i-welcome. Imoya wayikhombisa ngembuzi ngenkathi enza imigilingwane, kwahlatshwa nembuzi. Iyatshelwa imimoya ezofakwa la ukuthi nani igazi lembuzi, kwagcina lapho, aliphindanga yahlatshwa imbuzi. Imoya manje kanti nani isigoqo, nani isiheha yini ngembuzi ukuqala. Uma ngabe uthema wenza insebenzo, nina abantu enivele nenziswa insebenzo, abanye baze bahlinzwe imbuzi emhlane, into oyenzile kwachitheka igazi, ufuna uhlala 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 ungapheli unyaka ungayiphindanga leyo nto, ngoba yonke imimoya in a period of 12 months iyavuselelwa yonke into ngokomthetho. Even umshado, kumele ngabe umshado makuphela unyaka abantu abashadile bayovuselela. Makuphela unyaka, yonke into makuphela unyaka babe iyavuselela. Kumele ngabe umshado nje after unyaka iyavuselela. That is why ama birthday yomuntu abanye every year mase kufikile ngowazala ngalo to a celebration, my birthday, my birthday, my birthday, happy birthday, blah, blah, blah. Yonke into iyavuselelwa. Into engavuselelwa ukushona komuntu. Ilanga ashona ngalo alivuselelwa lelo langa lelo, ngoba imimoya esuke ithatha umuntu isuke ilwa, asi ayicelebrate leyo nto, celebrate leyo nto. Ngokwami nje mina, ngokwami, hayi ngokwabantu, ngokwami, ngabe nje ngampela nje bengabe ngampela kulokhuzana kuthiwa kushoniwe, ngabe igazi eliningi alichithwa makuthiwa kudlula umuntu emhlabeni, ngoba imoya ebulale lo muntu kusuke kuyiyona in charge, ithi inqobile. Mawuchitha igazi kucelebrate yona, kodwa ke ngeke ukusho leyo nto. Amanye amadoda ewinile, iwona asuke efuna igazi. Ngeke uma ungasho into enjalo ungaxabana nabantu, ngoba lezi ezimnqumile lo Izona manje eziphezulu imimoya. Shiye ukuthi umuntu kuthuthu utshela obani nobani nobani. Umuntu udayiswa into ahamba nayo. Yiyo le vese likuthatha ikudayisa. That is why mina ngazi. I know ukuthi ngeke mina vele kusuke kuthiwe eh, bengihambe mall kwaqhamuka inyoni nje yathi qhu qhu ngomshini. Noma sengila kwami ngisaba ukusho i-address ngoba khona osebentini engafuni babone. Fusak. Sak. Ngihlala number 44 Rocky Ridge Road. Why ngibe so proud? It's because yonke imoya engaphakathi la. Yonke imoya ngaphakathi, zonke ingqinamba ngiyazimela. Okusho ukuthi ayikho into engavunywa ngaphandle ingene ngaphakathi. Uma mina mangathiwa ngiba nenkinga kungaqala mina ngaphakathi ngibe nengqinamba. Sithi siphuma ngeconvoy yethu nje kube khona imoto ezobesana nje ishayise. Isho ukuthi yini leyo? Sho ukuthi impi singaphakathi. Before nje kuthiwa ogadi oh umuntu bengabe ezojutshulwa noma ezofa. Kuqale kube nezinkinga ezincane. Axabane nomfazi endlini, kube nomsindo, uyabona, kube nesiphithiphithi, axabane nozakwabo, uyabona, kube nenamba namba nje ehambayo, uyabona. Benentombi, axabane intombi yakhe. Uyabo, lo muntu useqalile waba weak. Uyangithi uyazi akakajutshulwa kodwa use weak. Ozakwabo emsebenzini abekho happy ngaye. Uyabona? Eh ekhaya kubo ababambisene kahle use weak lo muntu. Uzothi mawusulimala, ulimala ngoba vele kadubile weak. Weak. Kanti baba mangabe ikubanjiswene ithi into mayizokwenzeka kufika ngisho iphupho likutshele baba. Igazi la uzoya khona makunengozi liyakutshela igazi kube ngathi ungangaphuma uye lapho. Mawuzwa ngingavumi uphume ungahlohla umngane wakho othi asambeni anginalutho. Igazi maningavumi don't go there. Ulapho unamandla iyakutshela into yakho ukuthi eh hlala endlini relax. That is why imizi yethu iba nalo lonke uhlobo le-entertainment so that we can entertain ourselves within the premises. Nawu ngibona ngiphumile kusuke kuvunywe kakhulu esigodlweni esi-underground nasedabini mase uyangibona-ke nami kuthiwe nangu king angivele ngihlomeke nje vele ngihambe ukuthi ngingakhonfimanga mina yoniphatha mina khona abantu abangazi lento engiyiqala entsha engikhuluma entsha kubona Muntu khona abantu ukuthi namanje makuthi ngiyahamba manje ngiye eclubini uyagqoka pulupulu useclubini ukuthi usekhona kanjani ukuthi kuphephile kunjani akanendaba uyobona khotha uyabuya ni kusasa impilo injani injani impilo funa uvikelwe baba nabantu abaningi into ezisiphithiphithi kunesiphithiphithi nje emndenini yabo even kuyena kodwa uyaphila umusa ke Ila bantu ekuthiwa baphila ngomusa labo. Ukumuza umuntu bethi ngiyaphila ngomusa, umusa ke lo. Thina siphila ngomusa, thina siphila ngoshosho. Ngoshosho. Ngakho mina mase ngithe umuntu ngizomsiza empini zakhe akusuki la kusuke sekuvunywe esigodlweni esikhulu ukuthi angimlwele lo muntu akuvele ngithwale ikhanda mina ngiyoqala impi yomuntu ngikaverifyanga I verify bese ngiyingena impi yomuntu mase ngiyilwile ngizoyinqoba okwakhe nje funa bekezele ngoba le mpi esiyithintayo ibithi iyaqeda ngayo izozama ukulwa kodwa soyihlula uma ebekezela ma uthi uyangifonela ungithole efonini ovele ubhala uWhatsApp nje noma ufuna umakhandakhanda oil uvele ubhala uWhatsApp nje busy kakhulu kulezi insuku sazobona ku busy kakhulu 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 vele ubhale uWhatsApp nje ngizobuyela kuwena bhala uWhatsApp ubhale king ngidinga makhandakhanda oil ngizobona uNkulunkulu anikhusele anibusise anivikele ukhisimusi kube mnandi nonyuye futhi ube mnandi kuqala uJanuary sihlangane sibe imbumba silwe nemimoya evalile siyihlule mase kushonwa phambili noma kuthiwa bekuyini ebithi iyavala futhi sak indaba yento eyivalayo la siyaphambili manje thina number yami 0798130260 address 44 Rocky Ridge Road Hillary.